Work between me and your mother, but it doesn't change the fact ukuthi I'm still your father. Maybe now uzongikwatela, ungafuni ukungibona, but when you're older and wiser, dala ubuye, ngizokubekela, hlale phansi ngikuxoxele, ngoba le yinsambatheka. Uyi-superstar, front page ungakazalwa nokuzalwa. Abadala bayakhala, wena undaba ziyamfuna, and people will hate a child just to get to a father and friends are Phela ngezwa khona iy'ngane ey'bembile ngapha kulodonga. Manje ngiyezwa nawe ukuthi akuseke indoda enkulu, ngathi ukhona oyi-one osekwayishaya ngayo. Eyi wendoda. Awudala kanjani? On wena mfethu, on ngokungayo lo Stanchi. Nje uma ngithi ngiyambuka wena mfethu, uyangichaza yabo, ngathi ngingamthola lo Stanchi. Uma ngazi ngizodala kanjani? Nami khona oyedwa engangimphezulu sisasamasosha sisakhula. Hhayi manje ngoba impilo Eyi isiyadlala ndoda, ngathi. Ngoba impilo phela, eish, ayikhethi, ishaya kwasani. Hhayi kodwa ndoda ewumfethu, hhayi asase siyifaka sibohlane kanjani, umuntu akanambhemu. Ayi asahambe siyofuna lo mbhemu. Hhayi sase ugqoke ijezi, uyayibambela ndoda ewumfethu, eish. Uyabona la, insimbi yababa ngiyidayisa imali, iyasinda futhi ine-weight. Madoda, imali zayizela namhlanje imali zayizela, ngihambele. Mfethu Sibisi, ayibona le nto niqeda kushayisana la ukuthi iphethe insimbi engakanani. Siyafolisha ndoda ewumfethu. Thina la four vele siyixove le ntwana kube yethu. Nakanye isikhothini. Yes. Nyisa nalento ukuthi singabi nambhemi ilanga lonke, ndoda. Iyabhora. Ngiyanyisa leyo nto. Awuthini vele futhi uplan njengamanje? Ayimele sike sithi kuyophanta laphana, mboneni. Oh yes, ndoda enkulu. Awu ndoda enkulu, ishayisa ngawo loyo layini wensimbi lo awuthi siwudale ngaloya nomangelo wangalela langa. Naye-ke insimbi sibuye nawo ukuthi loya mjida ngathi usilandele umakhosi. So sibona ukuthi njengawe ndoda enkulu soshayisana kuwe lo layini, sina sobe sibuyela ngale kwaNdasentshona. Bengazi yentwana zami unimako yini, shayisana lapha endokucwebe lesi sokhona ukuthi kusese amashisana ntambama, madoda, siyakhona ukuba nombheko. Ah yes, ndoda enkulu, lo layini usiphethe layini yokujima. Gcwele madoda, correct. Yaw, awunayo. Uzayithathaphi ibhasi ungayikhiphi imali mfethu? Kanti nokugebisini uqonqile. Awugibisini mfethu, ube nemali. Hayi speech boy. Shayisa ngapha sokubona ngalo layini kaGibson. Mzala ithini ngoGibson vele? Mfethu uGibson mfethu usikhanda iy'mpatha mfethu, uGibson uphethe mfethu amaqala mfethu igqasi mfethu, inkinga nje akafuni ukuwushayisa la. Nalezi iy'nsimbi ngoba uyithathile wayimashisa wayoyidayisa, kanti udale kanjani? Ushayisane konke lo mfethu yabo, akagcwali mfethu, usikhanda iy'mpatha. Awumashi ulayini walo mfethu lo, asiyifake somfethu. Lo mhlaba kumele sigcwale ngayo. Masha mina. Siyoyishaya ngokumasha mfethu. Hawu. Bengisatshela ukuthi mfethu insimbi mina mfethu ebenginayo mfethu ukuthi ukuze sothola lo mbhemu, leziya y'ntwana ey'hlala lapha ngigcine ngiy'dojile ngazo mfethu. Ya, mfethu asimashisi singaze kube late. Ya vele kumele sisheshe mfethu sihambe soba nalapha, ngazi lo mkhulu walapho usheshe mfethu evale ngey'nkathi wo-5, asiphuthume. Hayi man. Ish, naba laba. Cebule nawe wena Gibson mfethu, umashani. Awu Gibson mfethu la ngishayisa nolayini wokuthi wena mfethu ngizwa ngathi iy'mfanelo zethu yona leya nsimbi leli siyidala ukuthi uyoyimashisa wena mfethu ngathi usuyimashise kuqala madala indawo ukuthi awuyishaya ngokuthi usidale imali yephuli ziphi kanti nawe. Oh yes madoda. Awu yes ndoda yemfanelo. Yes mashana. Awu size ngawo loyo layini waleya nsimbi esayishayisana kuloya muzi ngaloya mdidi. Ngisho uma madoda azi kwadalekani ngaloya nyanga loya. Eyi nami bengithi madoda ngiyazama ukuyimashisa yona le aluminium le sesitholile ngaloya nyanga loya. Asala nami sengibamba ezinye iy'mfanelo engaphe kwami madoda yithini zithi izokhona ukuthi ukuze sizoxazulula kahle imali iyona izoyihambisa kulo mkhulu olapha ngezansi uyoyidayisa madoda nami bengingayitholi ikhathi yami. Akusho ukuthi nathi sishaye nolayini ongawona wasentshona ulayini ongale kwe-27 ndoda enkulu. Kuthiwa wena umashile ndoda yemfanelo wahamba wawumashisa leyo nsimbi and wawuyishaya ngokuthi usigaye imali yefolishi. Yes. Ah, mkhosi wami njengoba nazi ukuthi ayikho ingaphandle mkhosi wami nami ngisalinde lo mjide vele la kumina kodwa bona kuyothi nje ilanga mase liyilahla kunina mkhosi wami nathi mhlampe lo mjide uzobe sesiqondisele into zethu sonke sibe on ngo-crown yabo mkhosi wami. Ndoda uGibson ungayidali ngaphandle. Khululekani madoda ngingaphakamisela amashumi madoda yes. Up! Set! Up! Set! Awazi wena thina sizalwa yinhlanya akuhlabe ngempama akuhlanganise nesicabha athi yenza ihome.